Obinyoki yakhuluma yene manzini ngoba inyoki yakho obinyoki yakhuluma emanzini ngoba inyoki yakho iyakhuluma inyoka yethu. Sikubingelele mbukeli igama le channel igama V with Prince Bekumndeni kaZulu. Namuhla sithe asiphathe uMakhosi osemncane. Sikubingelele Makhosi mase uyayichaza igama lakho. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya. Igama lami ngoSinakho, kodwa abantu abaningi bangazi ngoMakhosi UNTSELE. Lento uyisangoma noma uyinyanga? Ngesangoma. Akusibo umngoma ophambisana nomnyanga. Kuhlukene, kuyenzeka umngoma uhambe kodwa. Ngisho kuwena, ngisho kuwe ngqo. Okay. Kumina behambisana nomnyanga. Uyinyanga futhi. Yeah. Uyawuphatha umuthi. Yeah. Khona ukubulala umuntu. Lokho phela ngeke sikusho phambi kwabantu. Uhambile wawuthwasa noma uvele wayisangoma nje? Ngahamba wayothwasa. Wathwasa isikhathi esinganani? 12 months nyaka wonke. Uvumelekile nokusho igama likaGobela noma uvumelekile? Mvumelekile ukulisha igama lakaGobela ngoba akafihlile. Kodwa ungayikhipha inamba yakhe la ukuthi abanye abantu mabefuna ukuthwasa bemfonela. Sengiyasho ukuthi mangifuna ukuthwasa ngafona nami ngithi ngifuna ukuthwasa. Cha. Kanti ukuthwasa okwenza njani uvela ukuthwasa komunye uyafika ezohlola etshela ukuthi cha umuntu kanje onabantu abadala isigcino sakho uzophelela ukuthi ezothwasa. Kusuke sekuyidlozi lakhe ukuthi liyamthanda lo muntu azohlula kuyena. Omunye ayifikela nje nengazi ukuthi ufike kanjani. wena wafika kanjani? Uyakwazi nohambo lakho uyothwasa? Angifuna ukuqamba mama. Angilazi. Because ngapha kuma sengikhona nje. Awukhumbuli nangokuthi kwagcina kwenzeke ekhaya ngaphambi kokuthi uphaphamule lapha na ukhumbuli nokwagcina kwenzeke ekhaya kini? Ekhaya singbo ngiyolanda imbuzi ya. Ubuye weluse kanti? Ngangelusi ekhaya ngingakayi kuyothwasa. Emva kokuba usubuye kuyothwasa uselusini? Cha, ngayikho. Wawuphuma ukuyolanda izimbuzi? Ngagcina lapho. Okukhumbulayo yilokho kuphela. Okukhumulayo. Okunye waphaphama usuku? Okunye ngaphaphama sesangoyani. Wawusulapha esangoyani usukhona manje uphaphama khona nje uthi mawuvula amehlo usuvula sekukhona abantu noma sekunjani? Ngathi mangivula amehlo oqala amehlo aqala ngavuleka ngizwa nje amazwi abantu ngiyawezwa ukuthi siyabona amazwi lawa abantu angiwazi. Kodwa ke mangivula amehlo ngibona la ngumama uhleli nosisa bawu2 okusisa osisa omakoti bakhona lapha engangithwasela khona. Umama okuzalayo noma uGobela simbiza uGobela onithi uma wena? Manje wena usunomama wesibili, umuphi uma wakho angempela omkhulu manje lo okuzalayo noma uGobela? uGobela. Lo sebemphucile shuthi? Selandela mama. Manje abantu uyakwazi welapha nje manje? Lapha nifunda ukuhlola noma ukuhlola into wafika uyazi noma kwenzakalani? Ngothini ukubonela umuntu kwakusekuyinto okuyazi kodwa uyitshela ukuthi no ucabanga umhlangano. Izinto efika kunaye ongayithathi serious. Bagcina sebekuthweni ukuthi makwenzeka into kanje kusuke kuyikhona ukuhlolela umuntu lokho benikeza igobongo lokuthi
kukhuphuke kukhona ukuhlola Oh, yonke leli into nkathi sigcine isiphelele yonke. Ya. Hhayi ukuthi wena ufika lapha ufundiswe khona ukuhlola. No. Kusuke Basuke sebekukhuphulela bona ukuthi yonke into oyihlola iphelele. kodwa kusuke kuyinto yakho yona. Kusuke kuyinto nje yakho. Akukho izinto ezinye ey'kwaziyo ukuthi umuntu enziwe ukuthi ekwazi ukuhlola mhlawumbe ezenziwayo shortcut. Awukho. Oh, wena nje umuntu wena uyakwazi nokuhlola. Ngizabantu bethi ngiyakwazi ukuhlola. Khona busafuna ukusho? Cha. Ngesingawo wena uthini? Angazi. Abantu bona basebesho bethi cha uyakwazi ukuhlola loya muntu loyani. Kodwa yena mase efikile umuntu ungamhlolela. Yebo ngamhlolela mase efika. Shuthi singababiza nabantu ukuthi cha bafowethu wozani iy'nkumbi zenu nonke umhlaba wonke jikelele ukuthi nizohlola lapha nizolashwa. Abazohlola nabazolashwa singabasho manje ukuthi abeze. Cha ngeke sibabize phela umuntu kuzoya ngokuthi isithunywa sakhe nomoya wakhe uyavumelana ukuthi uze kimi. Uma engathandi kuye. Uyabanika inamba yakho wena noma khona inamba obanikeza yona. Shuthi abantu uthi bengeza abantu. No, umuntu kuzoya ngesithunywa sakhe nomoya wakhe uthi uyafuna ukuthi uze kimi. Ngeke ngize ngimphoqe umuntu awumphoqi. Kodwa-ke othi ufuna inamba yakho akunankinga nokunikeza umuntu. Akunankinga. Ungayisho. Yeah. Isicelo sibizele yona. 067 067 608 608 00 00 40. Isicelo iphinde futhi. 067 608 608 00 40. Yeah. Ayikho nenye inamba. Ikhona enye le eyamakhosi ikhona neka-WhatsApp. La WhatsApp khona ungasinika yona. 072 81 200 200 20. Sicelo siphindele. 072 81 200 20. Oh, sithi uba umakhosi ubani ke? UNTSELE. Umakhosi uNtsele.